We Talk Football SA, inform, entertain, educate, promote. This video is proudly brought to you by Fezile Security Services. My brother, how's it? Ngiyaphila mfowethu. Sikhona mfowethu. Uthi igama konjubani mfowethu? Uthi Jimpi from Springs kwaThema. Awu majaji. Yebo. Yes. Kule game yanamuhla. Yeah. Thina asinayo coach. Yebo. But sine gambler. Oh, uhlaleke ngokuphela gamble. He is not a coach, as a gambler. Yeah. Yeah, angakhona ukupredict ukuthi kungaphuma iphi number kulothi ungene yipi. Yebo. Uyagesa nje. Yeah. So igame yanamhla iyabheda ngocoach wethu. Coach asinaye. Angeke igame ayikanje uzocala ngomthiba. Yeah. Ona 9 months angahlali. Emidlalweni onzima kangaka. Onzima kangaka, opponent kangaka. Yeah. Uzocala ngaye wena. Disrespect thina abalandeli beSundowns. Yeah. Kahle kahle lo coach akasithathi serious. Uyadelela. Akadeleli thina kahle udelela nation iflag yeSouth Africa. Yeah. The way acoacha ngakho or coach we are serious. He is not serious. Kuyasetshenzwa la. Kuyasetshenzwa thina serious sigambulile sibhejile. So ukuya ngami nje iSundowns ayikalusi. Ayikalusi. Isazo win final. Yebo. Isaya ku final or whatever, Pirates or Skukhuna. But final yona soyiwina. Ngabadlali bethu not ngocoach wethu. Yeah. Lokho engakusho nje kuphela. Ngaba amagama uthi Yingi mina ku Sundowns. Yebo. Asikaze sicoachwa mina Sundowns ngomdlalo wa-outside. Yes. Ngeke ngibiza igama le nation but angeke sicoachwa. Angeke asikaze sacoachwa umuntu ofana naloya ku Sundowns. Sundowns ibelieve ku local coach, not international. Uyasidlisa. Bakasidlisa yasdestroy lo muntu yasingwaba sibhekile nje. Eyo majaji. Uyakhutha. Hayi ngiyazwa. Unalo ukuthi ithemba lokuthi nizobuya kusebenza. Sizobuya ngabadlali bethu. Ithemba sibeke kubadlali bethu. Yeah. Hayi kuye. Hayi kuye. Yeah, ngoba manje bafundile ngithi ama mistake wabo. Bazoyilungisa. Whatever bazomfaka noma mina ngamfaka mina ngayilungisa. Hayi, ngikuzwa kahle. Yebo. Siyabonga bhuti. Thank you. We Talk Football SA. Yes.